zingakanani yobekeze noma isithazami zingakanani yobekeze Sanibonani baphinda abuya futhi ugogo Mseleku. Bayamazi bonke abantu abaningi abamlandelayo nje bayamazi kahle kakhulu ukuthi ugogo phela uma esuke ezoqhamuka usuke eqhamuka nezinto ezibalekile. Yazi kuneyinkinga la kunabantu othola ukuthi umuntu mhlambe uneyinkinga izinto zakhe azihlangani, izinto zakhe zehlukahlukene noma ngabe uthola umsebenzi akuvumi. Kanti inkinga kunaleli ithunzi othola ukuthi uhamba nalo. Engabekwanga kuyena elakheka nje ngenxa yokuthi mhlasimbe umuntu wesimame waphunyelwa isisu. Lo muntu owaphunyelwa isisu lo ngane vele kusuke kuyababa nomama. Lolo thunzi lelo lihlala kunina nobabili. Ayikho into ebaluleke njengokuthi leso sisu leso nikwazi ukuthi lo ngane uma kuwukuthi saziphumela nikwazi ukuthi nilungise izinto zayo njenganengane yabakhona ngoba kahle kahle isuke ikhona lo ngane ngokwangale. Kubaluleke ngohlobo lwesimanga ukuthi lo ngane niyethe igama uma kuwukuthi wawungayethanga igama, uma kuwukuthi wawungayiqambanga wangayenzela iladi lokuyiphakamisa ukuthi iyohlangana nalowo mndeni ekufanele ukuthi iyohlangana nayo, ngoba nayo ayikwazi ukuthi bese ihlala yodwa lapho ikhona ibe yishwa. Kuyaye kufanele ukuthi wena leyo ngane ilayithelwe izibani ukuze nayo ikhanyiseleke lapha ikhona. Ngoba uma kuwukuthi wena unabanye abantwana ngalesikhathi unabanye abantwana bakho befunda benza konke okuhle ubenzele ubathengela ukuthi oncancane ubathengela yonke into, ngelinye ilanga ke ukukhumbule nalengane uma uthenga amadondono kusho ukuthi izingane zakhe ezikhona zintathu ake uwathengele amadondono abo4 zonke izinsuku ke ubone ukuthi yini ezoshintsha empilweni yakhe. Bese uthi uma uthengela amadondono bese uwabeka unike lezi ngane iphila bese uthatha leya uyibeke lapha la uyibeka khona ukuze nalomntwana uma efika eza kulabantwana afika ajabule ngesikhathi labantwana bedla naye akwazi ukuthatha yakhe adle. Uzusho nawe njengomzali ukuthi nawe mntanami ngithi nakho abantwana bayadla dlanini ke nonke la, hayi ukuthi wenze iladi, cha wenzile iladi yinto nje kufuna ukuthi uma umzali ihlale bese iyakudla bese uyayenza ukuthi cha angibakhumbule bonke abantwana bami, ngoba kubaluleke ngohlobo lwesimangalisi ukuthi umntwana wakho umazi ukuthi ukhona. Angithi awukhohlwa nje izingane zakhe ezisuke zikhona egcekeni, yena ukhohlwa kanjani? Uyena ukhohlwa ngoba awumboni ebekhona kuzo lezi ngane and usuke ehleli nazo lezi ngane. Ngalesi sikhathi ehleli nalezi zingane lezi ziyacindezeleka lezi ngane ngalesikhathi leyo ngane ungayinakile. Ake wenze njalo nje ungumzali ukuthi ke uthi yonke into yenzayo ngelinye ilanga uzukwenza njalo, kodwa bese uyibala ngicabanga ukuthi ungathenga i-stick sweet zamashumi nje ingane zakho usungahlulwa ukuthi uthenge nale stick sweet sale ngane ubeke lapha le ngane utshethi naye ayidle nazi ingane zidla stick sweet. Izinto zakho ziyoqeqeka ukuthola ukuthi into zakho ziboshwe into encane. Kumele lapho uma ukuloso simo esidala senzeka kanjalo kumele sikuthathe sihambe siyogeza sikususe nalelo thunzi lalowo mntwana, noma ngabe wephume ngokukaJehova ongahlosile noma ngabe wephume ngokwenhloso ngoba nawe unezimo ezithize. Kodwa izinto okufanele uzenze kumele wenze izinto zonke zihambisane ngokufana ngoba umntwana wakho, futhi lento uma uzoyenza ngalomntwana owumkhiphe ngoba unesizathu kumele ukubeke lokho kuyo ukuthi mntanami lokho angikwenzanga ngoba ngangidino wena, mntanami lokho ngakwenza ngoba ngixakekile ngesizathu esithize nesithize, ingakho ngaze ngakhetha ukuthi ngithathe lesi sinqumo ukuthi ungcono ke ngime kancane ngenze ngalolu hlobo engayenza ngalo. Ngicela ukuxolisa kuwe ukuze iprocess yakhe iqhubeke kahle. Umuntu noma ngabe kuthiwa kulungisela akulungisele kahle into zakho zikhanye zivuleke, noma ngabe wenzani uzibone nje unenhlanhla into zakho zikhanye ubone nje into zakho nje zivulekile, umsebenzi awuthola zonke izinto zakhe. Ake wenze njalo nawe ngelinye ilanga ozazi ukuthi unalo inkinga ke uthi mawuye esitolo nje noma ikusasa ke uvana uphathele nalengane ohlezi uyikhohliwe, ohlezi ungayikhumbuli ukuthi wona uyiphathele okuthize ngoba wazi ukuthi ayikho la kulezi zinto. Kanti ngalesikhathi wena uthi ayikho vele ihleli kuzona ngci, uthola ukuthi izingane aziphasi kahle esikoleni, zinenkinga, zicindezele ngane zibonana unakele awusinakile thina, noma mina awunakile unake lapha.
izinto nje zinjalo zihamba kanjalo zifuna ukuthi izinto zinakelelwe bafowethu zinakelelwe bodadewethu singaphiki nokukhona nokungekho masikhumbule ukuze sikwazi ukwenza izinto zethu zicace zisikhanyele kahle yilokho ebengifise nje ukuthi nginazise kona ngoba abanye abantu behleze bebuza gogo mina ngaphunyelwe isisu izinto zami azilungi kumele ngenze njani uma kuwukuthi nisezwana nobaba zanini nobaba mina ngingeze nobabili nginenzele nobabili yonke into eyenzakalayo ukuze into zenu zicace zikhanye zivuleke kube kuhle konke sizwa kahle gogo Mseleku uyichaze kahle wayibeka yacaca okungenzeka ukuthi njengamanje ekhaya kunombukeli obukayo gogo Mseleku ukuthi hey wayichaza lenkinga enginayo kepha manje ngoba ekhaya bazi nje ukuthi kunesisi engangesikhiphile kunengane engasaba ukuthi vele la ekhaya ngangisamncane ekhaya imali engeke izibe khona imali yokukhulisa lengane noma wayeyiphikile ngabe ikhona indlela ugogo Mseleku angangisiza ngayo ukuthi siyilungise lenkinga ngale kokuthi iziziyovela ekhaya makhosi hayi ngiyabonga kakhulu lo mbuzo ubalulekile ngoba ngicabanga ukuthi baningi abantu abanalo nguqunguqu ngaphakathi enhlizweni zabo ziyabadla kodwa bazi bazokwenza njani hayi uma ufika vele ufuna sikusize ngaleyo nto leyo hayi ukuthi siyakhuluma ngawo ukuthi kade kufika ubani enza ukuthi cha mawufika nje uxoxa nalowo muntu nihamba yokulungisela lonke emfuleni noma olwandle noma isentabeni uma ukuthi kwakuyinto wawusaba ukuthi uyikhulume ngaleso sikhathi ekhaya futhi uyesaba nokuthi wazi ukuthi suke waba nomntwana wena wenza isimangaliso esingaka siyakwazi ukulungisela nje uhlanganise zonke into zakho ungibuze ufuna ukwenzani sihlanganise izinto zakho ngihambe ngiyogeza ngihambe siyoqamba umntwana siqokisa umntwana simsuse kuwena yonke into siyenze bese kuba ukuthi ke umntwana naye use-right usekhululekile simtshele akahamba adlale nabanye abantwana ngoba usekhulile akasuke kuthena kugelaze wena suzokhululeka-ke nawe noma ngabe kuthiwa ekhaya sekunjani kodwa nawe usuzokwazi okay noma ngakhona into oyenzayo suyazi okay ikhona usibanibani wamqamba igama lakhe ngeke nawe lize likhohle siyathokoza makhosi amakhulu hayi siyabonga kakhulu gogo Mseleku ngicathi bonke ababukeli bazosizakala nosabayo ukuthi inkinga yakhe ivele ekhaya uzokwazi ukuthi uma eya gogo Mseleku uzokwazi ukumsiza ngale kokuthi aze abiza abazali akudingi ukuthi kuze kube khona abazali ugogo Mseleku uzokwazi ukulungisela inkinga yakho nje uwedwa kunjalo kunomuntu oqalayo ukubona namhlanje ugogo Mseleku nje obevula le video nje uyaqala ukubona uyazibuza ukuthi kodwa ugogo Mseleku wakhuluma ngenkinga ezingaka enginazo utholakalaphi ukephi la ehlala khona ugogo Mseleku useThekwini endaweni yaseMgababa lapha ngikhona isigodlo sami nje sisemgababa uma ngiya koGoli ngisuke ngiphumile ngisondezela abantu abasuke bengakhona bengidinga ngibe sengicha angibasondezele nabo bangithola ngoba abanye bothola ukuthi abanawo amandla ukuthi bahambe bazofike la phakathi kwaleli khaya kodwa nje imininingwane nakho konke mawusungifonelile uyayithola inamba yocingo lapho kwadibuka khona ivideo nayo izobe ikhona iloku ihamba lapho uyibona ngineyinamba ezimbili uVodacom MTN ngicela ukuthi abantu imali bangayifaki esitolo ngoba nezigebengu bazenza ubugebengu imali zifaka esitolo ngoba azikwazi ukuthola phela imininingwane yakho zifake zibo wena manje njengoba zicabanga ukuthi cha ngoba siyarobha kanje asambe sithi akasifakele esitolo akudingeki imininingwane ethini kanti uma uzofaka ku-account yami uzoyifica nje yimina uyifice nenamba yami yangempela yonke into yami nje izobe ihamba i-collect yonke into uzoyifica mina amagama ami isibongo konke uzokuthola lapho okukhomba ukuthi akusibo ubugebengu lobo uma-ke ngithi kwabanye mabayifake kanjalo omunye ngithi ngimsendele ama-bank details uthole ukuthi uzohamba yoyifaka esitolo noma thi gogo ngikwenzela i-wallet kanti impahla yami izalini ngithi mina ngakusendela ama-bank details i-wallet yayenze njani ngoba angathi angiyidingi i-wallet angiyidingi imali efakwe esitolo ngoba ubugebengu buqhamuka lapho uma mina ngizovuma ukuthi imali ayifakwe esitolo ayifake kuphi bazokwenza njalo noma sebegebenga kanti manje ngikunika i-account uzobuka ukuthi ugogo Mseleku okay usibanibani okay ufake lapho bese ngiyakutshela ukuthi hayi sengiyibonile isingenini bese kuzosala ukuthi kufanele ukuthi wena unginike i-PAX number ngiye kokufakela impahla yakho lapha izokwazi ukuthi iphumele khona ikhona lokho engikuthandayo bazalwane ngicela ningangikhathazi ningangifakeli i-pressure yento enginitshela ngayo ukuthi angiyithandi ukuthi yenzeke ilokho nje enginake ngifuse ngingase kona ke sengizonitshela ukuthi-ke ngomhla ka-5 nomhla ka-6 mhla ka-7 ngizobe ngiseGoli ngiyofika ekuseni ngomhla ka-5
Ngicabanga nje ukuthi ngabo 11 ngiyobe sesiqalile sesisebenza. Abangidingayo ngoLwesihlanu lamhla ka5 bayangithola isonto, umgqibelo, somluko angisekho. Ungabe sangibuza ukuthi ngisesegolini ngoba ngizobe ngingasekho eGoli. Uzobe usufana ukuthi uthela amanzi emhlane wedatha akingciliki uma kuukuthi uqhubeka kanjalo. Hhayi akube njalo-ke azikhale mhla ka5 and 6 and 7 izikhali. Cha, siyabonga kakhulu gogo Mseleku. Siyabonga. Thank you.